أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela o Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngakuthumela emhlabeni ukuthi wena ube nomusa phezu kwayo yonke indalo yami. Subhanallah. Isizathu uMuhammad sallallahu alaihi wasallam asizele emhlabeni ukuthi abe nomusa kuyo yonke indalo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Qul tela abantu innama yuha ilayya kwambuliwe kimi subhanallah annama ilahukum ilahu wahid ukuthi ngempela umdali wenu munye Allahu akbar fahal antum muslimun ukuze nibe abazinikelayo ukuze nibe amakholwa ukuze nibe ngabazehlisayo ngabemukela iqiniso kumele nazi ukuthi munye umdali wenu. Lalela ke mfowethu, lalela ke dadewethu, ngicela ungilalelisise. Ngishilo ngathi angisafuni ukuthi bantu base South Africa, ngizothi bantu basemzansi, ngoba ngithi Africa vela niyifuni ne-national anthem anizwe ukuthi ithini yini, nesiqubule sithi mayibuye iAfrica anisizi ukuthi sithini yini. So kungani nginifunza ukudla ningafuni ukudla? Lalela ke, uma ubheka umyalo wokugcina, the last sermon of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uthi igazi lomfowenu noma likadade wenu, umnotho wakhe noma umcebo wakhe noma isithunzi sakhe, ukuhlonipheka kwakhe, kubalulekile ukuthi wena njengeSulumane noma wena njengeMuslim ukuvikele wena. So mina ke nginombuzo, uma ngabe wena uzibiza ngeMuslim noma uzibiza ngomuntu, ukhiphe umuntu endlini nabantwana ubakhiphele ngaphandle uthi abayobulawa amakhaza, abayofela ngaphandle, ukhiphe umuntu okhulelwe esibhedlela esikwa uthi akayotetela ngaphandle emakhazeni afike afe, ifingane afe naye, uhlukumeze abantu abadala, izalukazi namakhehla, uthi ngoba akubona abalelizwe, kubulawe abantu abangenacala. Ingabe mangukutshela lento lesixwayiso noma lomyalo owashiwo umprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuthini kuwe? Uthi igazi lakhe, isithunzi sakhe, umnotho wakhe, wena kumele wena uvikele. Lento lezi ke engizibalayo, abantu bakithi abamnyama babulewe, bakhishwa emizini yabo, bakhishwa, bathathelwa kwavalwa izitolo zabo, kwaluthwa, bathathelwa izinto zabo. Ngisabuza futhi ngithi mina basithengisela izinto ezibolile, kodwa masilutha sizithatha siyozidla emakhaya azibolanga, zibole masizithenga kuphela. Aninalo iqiniso bantu basemzansi. Niyababulala bengenacala, niyabashaya bengenacala, nibakhiphe ezibhedlela begula nibalahlela ngaphandle, nibakhiphe emafletini wabo abawabhadalelayo irent, abawarentelayo, nibathathela ama-businesses wabo, nithi nina mabahambe. Ngisabuza futhi, njengoba senithe abahambe, iplan eninayo njengoba senithe abahambe iyiphi? Uma ngabe mina ngiqhashisa umuntu wokufika noma iforeigner la kwami, wena umxosha uthi akahambe, le mali le ade ngikhokhela yona njengoba eqhashe erumini la kwami,
uzongilethela yini wena umuntu ozomfaka aqhubeke abhadale le rent ade ngikhokhela yona, noma uzongiyeka nje nginjalo kulamba abantu abami? Njengoba defaka icontainer la kwami evule isiphaza, njengoba usuthe wena akahambe, unayo yini plan yokuletha omunye wase South Africa ozongena arane lesiphaza angikhokhele lo 5000 noma lo 4000 ade ngunikwa yileli foreigner lezi osulixoshile wena? Njengoba wena usuqoshe ama-foreigner akade egibela amateksi, unabo yini abantu base South Africa ozoba substitute ngabo ukuthi sengiwaxoshile ama-foreigner, nampaka abantu base South Africa abazogibela lamateksi abazokwenza ukuthi phela irank ingawi, imboni yamatekisi ingawi? Njengoba wena usubaxoshile abantu okuyibo ade begcwalisa amahhotela, begcwalisa iShaka Marine, begcwalisa ama-motels, begcwalisa ama-lodge, ezokuvakasha, i-travel and tourism, kuyibo abaza la eSouth Africa beza ngeindiza besuka emazweni abo beza eSouth Africa bezovakasha eSouth Africa, kuyibo abagcwalisa ulwandle. Unabo yini wena abantu ozoreplace ngabo labantu laba wena osubaxoshile na? Amabhasi ahamba ama-long distance, labantu labade begibela lamabhasi, unabo yini abantu abazoreplace lawo? Angithi wena usubaxoshile wathi wena abahambe. Njengoba nixosha abantu navala iphaza, unabo yini abantu ozobafaka ukuthi kube yibo phela abaqhubekayo barane le iphaza? Ngoba phela thina ukuthenga iphaza siyakudinga ngoba kukude emamoli, kukude edrobheni, abantu bakithi abasebenzi. Yonke leyo plan leyo wena ubunayo, noma wena awunandaba nabantu basemzansi, unendaba nebhodwe eliconsayo ngoba phela wena owumholi wemashmash, abantu abakho, umndeni wakho awulali ungadlanga. Siyazi ukuthi kune-funding, kuney'mali eniy'tholayo, nixabene nje anizenzi, indaba ingale y'mali lezi. Njengoba senixabene nje anizenzi, ngiyaphinda futhi, uma iy'ntuthwane zidla isidumbu, saphela isidumbu, iy'ntuthwane zidlana zodwa. So njengoba usumthathela isitolo, wamvalela ibhizinisi lakhe, wamkhipha endlini yakhe, ingabe umprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangathi uyavuka manje wena Muslim elenze lokho, uzoyivumela yini? Uzokushayela izandla athi wenze kahle wabaxosha na? Nangu nje umbuzo wami engiwubhekise kuwo wonke ama-Muslims asupporta i-March and March. Umbuzo wami nje loyo, ukuthi konke lokho enikwenzayo ngabe kuyavumelana yini nenkolo yenu njengoba nizibiza nina ngama-Muslims? Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivula ingqondo. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.